It's a story time. It's a story time. Lalela. EsangoDisemba iyangishisa le ndaba kusavumi nokuthi ngiyiqede nje ingoma ngiyiculele ngiqede. It's a story time. Khumbula, if you want to have your story shared on this platform, DM me on Facebook, Meaningful Conversations with Uzane Mfeka. DM me on TikTok, DM me on Instagram. Anyway, where it's DMable. Ngiyatholakala ku Instagram, conversations_Zandile Mfeka. TikTok, conversations_Zandile Mfeka. Facebook, Meaningful Conversations with Uzane Mfeka. Follow, like, do whatever that needs to be done ngoba indaba iyashisa and indaba ngifuna ukuthi izizibande wena ungakuyitholi kahle. Lalela. Uyabhala usisi uthi yes Sisandile saze sasha ngoDisemba umshado we-40-year-old virgin. Uthi-ke indaba iqala kanje Sisandile. Thina ekhaya sibabili nje vo. Sibabili nje vo esiswini sikamama. Umama wasishiya nje sisebancane, imina engimdala ngiyintombazane, owesibili umfana ongilamayo. Umfana ongilamayo una-27. Mina ngina-32. Ayike impilo-ke Nkosi yami siyincenge-ke ekhaya siyayiphusha, siyayincenga. Umama washona, mina sengithe ukuhlakahlakanipha-ke. Kwase kuthi ubaba usanda kushona kubaba about 2-3 years ago. So ubaba abazali mebeshona kanjena-ke bebengathathwa entweni-ke, bashona abazali-ke sasala-ke ekhayeni la kubo kababa. Uma sisala ekhayeni la kubo kababa, sasala ekhayeni no-anti. So okusho ukuthi umuntu okhona phakathi kwaleli khaya oyi-elder osibhekile thina u-anti kuphela. So right, u-anti usiphethe kahle, sihleli kamnandi, siyabhatanisa ngendlela esipatanisa ngayo. Umfana wasekhaya kena-ke njengoba emncane nje selokhu aqeda isikole Nkosi yami umntakama akukaze kumhambele kahle empilweni. Waqeda nje umatric kahle wakhe, waphasa kahle, kwasho ukuthi u-anti akanamandla ukuthi amse tertiary. Nami angikwazanga ukuya tertiary, kodwa-ke ngokuthi nguwumuntu okhuthele nohlakaniphile bengibamba lapha ngenza ama-courses, izinto ama-short courses lapha nalapha, whatever that comes my way. So ngenhlanhla ngakwazi ukuthi ngithole umsebenzi othe ukuba ngconywana nje in one of the companies. So ngisebenza as a receptionist. Uthi umfana wasekhaya bengibona ukuthi lento yakhe yokuthi akuzange nje kumhambele kahle empilweni, akakwazanga ukuqhubeka nesikole nomsebenzi akanayo inhlanhla, and angifuni ukungasho Nkosi yami bengimzamisa nami ngifaka ama-CV, ngimfakele emsebenzini, ngimfakele kephi. Hayi cha shem umntakama azange azabe nenhlanhla nje ukuthi kumhambele kahle, ube nebhado wangempela. Uthi the turnaround yakhe-ke manje ivele yasishokha sonke. Uze nenye elinye ibhomu esingazange size sililindele ukuthi-ke nansi into azovela aqhamuke nayo-ke.